Sanibonani babukeli, siyanibingelela. Sase uyikhulekana kwaMthetho. Sisase kuyo lo ndaba. Babukeli, ngoba kade ngivezile iqanti izitori eziningi la esinazo siyinthine kwabantu zikhomba ukuthi kuyareshwa. So okusho ukuthi amacala erape maningi South Africa sibhekane nawo noma ngizothi KZN angazi. Kodwa nje kubukeka emaningi. Endaweni yaseNtambanana empangeni bazi impangeni modlule ngathi uyeqala kabusha ungene ngemacekane uphumela obizo lezi ndawo ezingale emakhaya kuthiwa iseNtambanana. Kunodaba lana eliphathelene nomfundisi thizeni owaye ngumfundisi shuthi ukusuka kwakhe ngoba nazi babukele siyaqala ngezinto ezimbi sifisa ukuthi sishintshe empilweni. So shuthi umfundisi odabeni lakhe bewumuntu obeyinkabi phambilini, ewumuntu shuthi obulala abantu, ewumuntu futhi ontshontshayo, bengenayo futhi nenhlanhla yokuthi esebenze, shuthi bewumuntu obexakile ngokwempilo makuvela nangokushinga isikhathi ezoshintsha ebe umfundisi mayisechaza yena ukuthi ngoba naye bewumuntu obengekho muhle ezintweni zokusebenza ezimalini, so begcine beze bomuntu ontshontshayo ebone kungcono ukuthi uzophila ngokutshontsha. Okay, excuse. Umfundisi ke bentshontsha phambilini, umuntu oshaya ama house breaking, ecelwe futhi ezimbonini zamatekisi ukuthi ehambe eyobulala abantu laba afanele babulala. Kwaze kwafika isikhathi la sokuthi umfundisi khona eshintshe engabe manje umbulali, wabese ethi ufuna ukushintsha impilo yakhe, uyayeka nokutshontsha, ufuna manje ukuzalwa kabusha. Wawumuntu shuthi wahamba wayofundela iBhayibheli, esikoleni seBhayibheli wafunda, waze wathola neziqu zokuthi ke engaba umfundisi. Ukuthi kanjani ke angazi ke nami ngabe ngiqamba manga. Shuthi kumfundisi ke endaweni yaseNtambanana beyose umuntu esazi ukuthi umfundisi bonke abantu bebesizakala kuyena nje umfundisi webandla. Angilazi ke ibandla kaze lifike igama lalo, kodwa amaZayoni. So umfundisi lana kube nesigameko sokuthi endaweni kube nomuntu odlulayo nje ngoba nazi ukuthi uma kushoniwe kuye kube nomfundisi thizeni ohola amakholo kulowo mncwabo lo. Nawo bekuthiwa ngoba kuthiwa ilunga lomndeni belisonto kuphi nawo kodwa abafundisi njengokuthi nje abantu basendaweni bayahlangana baba abantu abaphatha inkonzo befihla umuntu odlulile emhlabeni ngesizotha. So lapha eNtambanana kube nesigameko sokuthi kunomuntu obedlulile emhlabeni eyongifihlwa kusuku lakhe lokugcina. Lolo suku lakhe lokugcina beluyisonto usuka wafihlwa ngalo. So uma umfundisi la uyena umuntu wayephethe inkonzo ekutheni ukuthi elida amakholo kuze kuphele usuku lomncwabo. Hayi nebala ngempela ke wangcwatshwa ke khona lapha enkonzweni. Kunentombazanyana ke la babukeli ibikhona kulomncwabo lo. Intombazana nje yakomunye umuzi engehlobo nomfundisi, engehlobo futhi nala kushonwe khona. Ngenxa ukuthi makushoniwe siyahambelana singomakhelwane noma singabantu basesigodini. Intombazana yayisebenza ebusuku ngeSabatha kuze sekube yisonto. Umncwabo ngesonto. Yakhetha ukuthi iqale emncwabeni ingayi kuyolala ngoba vele izosebenza ngomsombuluko ngakusasa ekuseni. So yabuthi hayi noma ngangalala kuleli sonto izoshesha ilale mhlambe ngesonto, izoshesha ihambe emncwabeni iyolala izilale nobusuku bese ngakusasa iyavuka emsebenzini. So intombazana into yenzakalile la bese kufanele yona ngenxa ukuthi umncwabo usuphelile sekufihliwe kufanele isuke lezi izinto zingabenziwa. Iyasuka yathi iyolala yona ihamba yongena kuphi endlini ekhaya kubo kwayo oqhelile futhi nala kufihlwa khona. Umfundisi ngapha naye akafunanga ukuthi ngoba phela emncwabeni makushoniwe uyahlala ningamakhola ninikeza into yokuphuza ninikeza into yokudla. Umfundisi akayilindanga zonke lezo zinto, naye ubese eveza uhambo akanalo ngoba engafuna ukuqeda yonke into yenzakalayo. Wachazela abantu bomndeni laba abadlulelwe lo muntu ofihlwayo, wabachaza ukuthi hayi bengaphatheki kabi unohamba kalithathayo. So wahamba kumfundisi bamvumela, babonga abajabula cha hayi uhlanganyele kanye nabo bayakubonga lokho nangempela ka wahamba kumfundisi. Umfundisi ke akahambanga ngoba wayehamba enenhloso yokuthi uyahamba. Umfundisi ubukele ukuthi endaweni ngoba kushoniwe la abantu abaningi bonke bakulomuzi okushone kuona
kunomuzi thizeni umfundisi wayefuna ukuya kuwona ehwayela abantu besesemncwabeni besalinda into yokudla. Then umfundisi wahamba, kanti ngoba ehamba nje umfundisi uya kulomuzi la okuya khona le ntombazana, shothi ikubo kwale ntombazana eqinisweni. So intombazana iyahamba iyolala, umfundisi uyahamba uzontshontsha la kahle kahle. Izasho ukuthi waye ngithi ubezontshontsha, ngizoza nendaba ngizokutshela. Okay. Ushothi umfundisi engene kuqala endlini etshontshe lezi zinto akayintshontshayo. Lengane nayo ingene la phakathi la endlini. Uma ingena vele emakhaya ngizongifakazela. Akutshontshwa emakhaya njengasendaweni esonde namalokhu noma nasemashe. And itambala indawo esemakhaya. So abantu abamakushoniwe abantu bonke bahlanganyela khona. Vele imizi eminingi isuke mhlawumbe i-empty noma kusela ingane. So lengane ngoba izolala la yentombazana. Ingena la endlini izolokhu kugonqogonqo nje ukukhona. But ayikunaki iqhubekile ngapha ekamerweni layo. Ayiyazi lokugonqogonqo ngokuyanda. Mayi 80 le ntombazana ithi yavela kwenye lamakamela kulendle kuyona. Ibona umfundisi uphethe iTV uyigoqe ngeshidi akuyona yodwa iTV. Kuningi umuntu ufika wavula ishidi ekamerweni kulombhede wathatha TV waqhamesoro wathatha radio wathatha shothi izinto wayedinga maketela ini wayithatha wayifaka kuleli shidi leli. Shothi manje bese thatha neTV esethe ingakho bese khona ngoba le TV bengathi bekuyi TV bisodongweni. So bese igonqomise yolomsindo ke lo sowenza ukuthi uzokuzwe le ntombazana ezongelela. Mayithi ngabe bebonane futhi ukuthi hawu umfundisi walana uwenzani na. Umfundisi naye wathi mayithi wethuka hawu wena emncwabeni uwenze njani. Ingane ayibangisafuna ukuchaza into eningi ngoba yabe bisibona umfundisi hayi ushintshile nasebusweni. Umfundisi into akabe seyenza ubese khipha umesa wayibamba le ntombazana. Ngenhloso yokuthi manje khumbula ukuthi umfundisi besigebengu. Umfundisi la lonke nizwe kahle babuyela into inganithusi. Umfundisi sonke lesikhathi uthi ushintshile akashintshile. Kulahleka izinto nje imfuyo kubantu kuyaganga uyena umfundisi logangayo. Inkinga akasolakali ngani njengomuntu oshintshile engathini umuntu oyincika kaNkuluNkulu. Bonke abantu mabefuna ukukhulekela bakhulekela kuyena. Akekho umuntu ongasola umuntu kanjalo. And azikho izinto bezenze endaweni beyikhomba ukuthi uyantshontsha. Umfundisi kanti shuthi ola lo uyantshontsha ke. Umfundisi ke ebona ukuthi njengama sekuzophuma izinto ezirong. Kungcono enze njani ebulale lengane le. Akabulalanga ke straight lengane. Into akayenzile ufike wayibamba wayigwaza ngomese wayibamba wayilala ngaphezulu. Umuntu oyirapper lengane. Wayinukubeza ingane wathi wayinquma hayi ukuthi wayinquma ngoba izithombe lazi sinazo. Ngicabanga ukuthi mhlambe abanye abamuna social media noma ngicabanga ukuthi lesi story mhlambe sike sasibona abanye mhlambe bazongifakazela abake basibona lesi story. Kunale izithombe intombazana itishiwe wrap around intamo nalapha ebusweni yabona nje ukuthi beqeda into esindisa le ntombazana. Ngesikhathi kuliwa la kwenziwa yonke lento kunokuzukuzuka ukuphansi phezulu. Kube sekuthatha isikhathi eside ukuthi umfundisi esheshe ephume. Nabantu abebesemncwabeni baze bagcina baqeda bafika. Mabengena la bafica umfundisi uphekwe ingane. Udila naye ingane iyalwa la useyigazi seligcwele phansi. Akekho manje usecabanga ukuthi kuleli igazi khona umuntu ophilayo. Bake ingane yaphuma le yayingena endlini yababaza kwaza abantu nabasebedlula ke manje besuka emncwabeni kwathiwa hawu umfundisi wonke hayi umfundisi abantu base bemthelekela abantu ke bambamba inhlanhla leyo abanjwe abantu ababengenayo ienga noma amandla ukuthi bemshaye kodwa babambamba sokuthi bafuna ukuthi kuze kufika amaphoyisa ambophile ke amaphoyisa umfundisi afika amthatha ambopha kwabathusa abantu abaningi endaweni. Intombazana ayishonanga babukeli isindile khona kodwa nje isanedishi. Ngicabanga ukuthi kumanje ngoba sikhuluma mhlambe nayiyeleni ukuthi iphole kulokho lokho kulima lokube khona. Siyayifisela nasho umkhanya ukuthi ilulame ibe strong futhi ingacabanga ukuthi lento iyophinda yenzeke empilweni yayo. So kumfundisi ke kufike isikhathi sokuthi umfundisi eboshwe waboshwa kufanele kuthethwe icala. Umfundisi icala njengamanje kuthiwa fanele lithethe kodwa yena akasekho ngaphakathi ejele. Usephumile ukuthi uphume ngaliphi ke asazi. Ngiyayiphinda futhi lento ngiyayisho ukuthi umthetho sometimes awunalo iqiniso. Awukwazi umuntu ebanjwe right handed enze into efana nale kunobufakazi bonke. Konke nezinto ebeyintshontshe endlini zibanje zinama fingerprint akhe for sure.
so ke uphumile ke ngaphandle. Ezinye zeyodaba futhi lezo fanele sigcine sithola ukuthi kwenzakaleni. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi uzoboshwa noma uphume ngakuphi ngoba phela inkantolo mayikhipha ngasamthing itsile uthola ibail noma icala lakho lilula ngaleyo ndlela ukuthi alidingi ukuthi wena awuyona ingozi emphakathini usengabuyela emphakathini uhlale naye emphakathi. So mabe kunqabela ibail base bekubona ukuthi uyingozi emphakathini ngeke ukwazi ukubuyela emphakathini. So asazi kumfundisi ukuthi ukhishwe ngaliphi. So kumfundisi icala usala attenda ke lisakhona lisaqulwa ngaphandle icala. Sizozwa ukuthi isiphetho salo sihamba kanjani. Icala liqulwa lapha empangeni ibona abantu abangameli icala. So ke babukela izinto kanje ziyasifundisa. Shothi nje umfundisi ube impisi embethe isikhumba semvu etshontsha ngapha akekho umuntu kusolakala abantu abangenacala. So ke wagcina ke kodwa wabanjwa ke akukho kungaveli. Vele uzoqala ngoba isisho sithi kuyoqala wena kugcina iphoyisa. Mina ngofakazi ke walokho. So ke nje bafethu siqaphela izinto kanjalo. Siyabonga nihlale kanye nathi njalo ningasiyeki bafethu. Asambe siyoshaya u100k. Siyabonga.